If you delight in him, uma uhlala kuye, your desires will please him. isifiso You will zakho not be zizothokoza. found as a murderer. Angeke utholakale You will not be njengobulala. found as an adulterous person. Angeke utholakale Because uhleli kuye. ngoba vele uhleli kuye. Uhleli kuphi? Kuye. Let's go. Such as murder, adultery, sexual vice, theft, false witnessing, Uyatshontsha ne-false witness enhlizweni yakho. Qambela abantu amanga in your heart uyatshontsha enhlizweni yakho. In your heart. Uyatshontsha qambela abantu amanga kuphi? In your heart. Ngapha uthini inkosi ngibusise? Inkosi says no, such a heart I don't desire. I've tried your heart ngithola into wrong. Inhliziyo yakho cha. Angikwazi ukukuphendula wena. If ngiyakuphendula uyobulala wes. If ngiyakuphondela uyotshontsha wes. If ngiyakuphendula uyoba ne-jealous wes. Ngiyokunika engaka mawubona omunye nayo uyihalela. Uyoloku ususa abantu ukuthi wena uthathe. Susa uthathe. Jealousy. Mona. Jealousy iyasusa yenzani? Small thing nawubona lo wathenga encane so ufuna ukuthenga above. Not being aware that is the heart. It's a sick heart. Inhliziyo egulayo. Ihlala ifuna ukuzibona ikuphi? Above. Sick heart. Inhliziyo egulayo. Let's go. theft, false witnessing, False witnessing. Fakaza amanga. slander, Fakazamanga. Fakazamanga kuphi? Ayithi ngomlomo, it's in your heart. Awukhulumanga yet ngomlomo. Iqala kuphi? Fakazamanga in your heart. Let's go. false witnessing, slander, and irreverent speech. Verse 20. These are what make a man unclean and You defile can't him. delight in him when you are unclean. Awukwazi ukuhlala kuye uma ungahlanzekile. You can't delight in him when you are unclean. Awukwazi ukuhlala kuye. Uhlala kuye uclean in your heart. Let's go. Ngicela ushaye nge-TPT. TPT. Ngifuna ukuthi kokone. People are not aware. Yabona one thing uNkulunkulu ongifundisa yona. Indaba yenhliziyo. Yabona leyo uNkulunkulu ongifundisa deep with the heart. That's why mina into ezincane wena ezingakuthabula mina zingithabula. Into ekuthusayo wena mina ingithusi. Why? God trained me with the issues of the heart. uNkulunkulu ngiyindaba. That if your heart is pure, Uthi inhliziyo yakho you'll be ayingcolile. able to attract my presence. You'll be able to maintain my presence. You'll be always on fire for me. It means angeke ube mina. sasa uphansi, sasa phezulu, sasa uwini, sasa ungathi usemoyeni, sasa ngathi uyabanda. I-issue yani, a sick heart. Inhliziyo egulayo. Sasa uyashisa, sasa uyabanda. Sasa ngathi uyamthanda uJesu, sasa ngathi awumthandi. Inhliziyo yenjani? And awuyenzi kuNkulunkulu kuphela. Uyenza nakulabo ohlala nabo, wena ifamily, bosisi, bobhuti, indoda yakho, umfazi wakho uba the same. Warm and cold. Beshise yabanda. Why? Inhliziyo yenza iyagula. Sasa uyabanda. Sasa ujabulile kuyahleka endlini. Sasa unamamuthi. Sick heart. Inhliziyo egulayo. Makujabule wena kumele sijabule sonke. Makukwate wena kumele sikwate sonke. Ukuthi ujabulile siyeza ukuthi awujabulile namuhla. Let's go. From verse 18 with TPT. But what comes out of your mouth reveals the core of your heart. The core. It reveals the core. Kwenhliziyo yakho phuma emlomeni. Akhombi just inhliziyo kuveza ukuchula. Ukuthi ungqole kangakanani. Buyele move. Ngiyazi TPT ukuthi ayekokotha. 16. From verse 16. Jesus said, even after all that I have taught you. 17. Verse 17. Is it hard to understand that whatever you eat enters the stomach only to pass out in the sewer? 18. But what comes out of your mouth reveals the core of your heart. Ivese ukuchula kwani kwenhliziyo kuphuma kuphi emlomeni. Ngithanda ukuthi hayi umuntu nakadayi ukukhuluma iqiniso. It's not utshwala. Nawe usoba uyalikhuluma iqiniso.
Ungaphuzanga nethi. And sikubona ngani mawukwatile. Ungathi bengikwatile ngathi noma ngabe uqinisile. Ungathi hayi ngenzi iphutha. It was the core of your heart. A spiritual person will know what I have found out what is in your heart. Uthi sengitholile. Though when ungazama ukuyireverse but mina ngithe ngitholile ukuthi kunani enhlizweni yakho. Now you can't deceive me. You'll deceive yourself when you want. Mina, you can't deceive me. Mina found out what was in your heart. Mina ngitholile. Because the Lord tries the heart. Ngoba inkosi ivivinya inhliziyo. If you want to find out what is in their heart, try their hearts. Zama inhliziyo zabo. Uzoyibona ukuthi lenhliziyo igcweleni. Ngomlomo bangakutshela amagama amnandi. Mara na ufuna ukumthola. Fana noJesu. Mbize ngenja. Mbize ngosathana umbone ukuthi usazokulandela na. If they don't follow you, found out what is in the core of their hearts. Sotholile ukuthi kunani ekujuleni kwenhliziyo yabo. uJesu ambiza wena uyinja wesifazane. Izinja zikwazi ukudla nathi. Wathi namaphaphi adle etafuleni. Adla lokokwayo. Jesu mina ngiyakulandela. Angikwazi ukujika noma songibize ngenja ngiyakulandela. Peter, Satan, get behind me. Peter, where can we go? Ngiyakulandela. Ngayaphi? Because at the core of my heart, I'm in love with you, Jesus. I delight in you. I delight with no one else but you. Noma songibiza ngosathane, my delighting in you cannot be shaken. I cannot change my mind. Noma songibize ngosathane. Mbize ngosathane, mbize ngenja zombona. Jesu wachika wathi nani nifuna ukuhamba mbani? Mtshela hambe. You will find out what is in the core of their hearts. If in their core of their hearts there's delight, where can we go? Where can we go? Noma sowusiqosha ukuthi sihambe mara sizoyapi? Ngobe kuwe sithola amazwi okuphila. But if there's the issue with the core of the heart, and one does not know how to delight, offense steps in.